Phinde nginibingelele abantwana bakaNkulunkulu. Bese ngicela ukuma kwami phambi kwenu kube yisibusiso. Unganikhiphe ezulwini kepha kunika ithemba lokuthi ekugcineni siyozuza umbuso kaNkulunkulu. Ziningi-ke bantwana bakaNkulunkulu izinto ezenzekayo ezinhle nezimbi khona la esontweni. Uyayibona nje lezi ngane embuzile lapha zilindele umsebenzi wesonto. Owaqalwa ubabamkhulu uBombela namanje sawuqhuba, kepha sawuqhubi ngendlela ayeqale ngawo. Khona la siphume khona eceleni. Lezi ingane zisemgqini obomvu okuthandwa nokwaliwa. Ntamba manje usuke sibhangelana nje isuthi elento esiphuli siyokhetha. Kepha siyakhetha kodwa asinalo iqiniso. Kanti uma uyokhetha oba neqiniso nalo novuma yavuma iqiniso ekwazi ukuthi isici sakho sikuphi. Manje thina nhle sithi sithola ukufihla. Isililo sisiqhamuke la sinzima. Mina lelikhanda lami ingabe liyaqhakeka ngoba isime ngihlale ngibuzwa ngokubekelwa abantu. Kodwa-ke ngike ngikhulume ngawo abakhethwayo nabakhethi. Inhla esuthi iyayaka njalo isiphuli iyokhetha ayithulanga umuntu uthunywe inhliziyo yayo. Ikhethe ingane yabantu ivume kulithwala ijoka. Alobole ashadelwe kuthi ngihambe isikhashana esincane nje mayeke umakoti lo wathola ingane usemlayishe emotweni umphindisela kubo ngaphandle kwecala. Labo makoti bese bebuya bezothela mina ngenyembezi. Yazi kuhle kambe lawo lithi ibandla. Ngoba ubabamkhulu wasipha into enhle kabi ibhinji. Ngoba ukushela kunzima kabi madoda. Hamba nazi nina. Ukushela phela ukuqophisana ayibhe ibhethi ukuqhawula. Lento wasenzela yalula kodwa manje sesiyayona thina.
omunye ayithathe ingane yabantu ashade nayo seyishiye nje nasalala endlini ibuye ingane izokhalela mina bese ngithi mina bekezela mntanami ngoba washada akekho ungakhiphe emzini wakho kodwa ikhala yekho inyembezi ayithatha ingane abantu ngeqiniso madoda futhi ingane umuntu mawuyithatha wayitshela ukuthi unengane ngakini noma wayo okwaba khona ukuphambana naseniyashukana wayifihlile ngoba phela ngeke ikhuluphala emzini makunjalo kuyenzeka ke futhi ingane ithathwe la ebhentshini isidudla uyiseyini ifike nishushu uma wakho bese uma wakho kube ngathi manje igane lesithembini andigane umuntu oyedwa uma wakho ayishuphe ngoba wayazi intombi yasekuthini wena usushintshile wathatha enye kodwa phela umuntu uthatha into ethanda uyena athathelwa uma wakhe sesadlula leso sikhathi ngiyacela ke abanye banamanganzi magabi la ehlesithini umuntu bayesefuna unkosikazi wesibili akakhulumi nomkakhe wena bayifika ekhaya uthe ubaba esho mina kanti ubani ofuna unkosikazi wesibili mina noma yena athi ubaba uthi angithathe manje uhlangana nokuthatha kwakho usana kumqhatha enhla isuthi ubona amakhosikazi esefika la engidinelwa kanti angazi lutho mina nohamba noncenga umkini abadala uma ufuna ukuthatha mayithi no uthi no ungafoseleli no yabona kuze kubelula no omtshela mhla usagida naye esicawini sazogida ngakusasa esicawini ukuthi cha awuyena ogcina bakhona bezayo nanokuthi ke sisikhathi kugqoze ukulobola unkosikazi wokuqala kugqoze mhlawumbe iminyaka emithathu mhlawumbe ugcina ungamqedanga kodwa kulo wesibili usheshise umthathe sekwephepha ayifunakala leyo nto yabaqatha abantu so lesithembu sivunyiwe kodwa siqale endlini ucele ungathi usho mina hayi mina ngifundisi lokho awu no ngithi ngilakholwane nje uthanda uNkulunkulu inini ensonifunela inqobe amakhosikazi futhi ungabathatha amakhosikazi abemaningi ulambile ephaketheni no lasigaba ngoba uzodala indlala kodwa kanjani labantu bese kuze ephuma unkosikazi ufuna ukondla abantwana ngikholwa ukuthi lezi ngane ezobe ihlanganiswa kusasa ezobe kuphuzwa kuzona amakisani sezokudlala ngazo mhla isuthi neyithathwa ngaphakathi ngokubalela mhlawumbe ingane mina eyithathwe ngaphakathi zibe ningana kodwa
sezabuyele emakubo fike kumina kahle ukuthi baba ngicela le ntombazane yakwaSibanibani bese ngivumela ngathi imbosisi ngoba ngeke ngamnika isibusiso bese uyithatha lengane umuntu kodwa ingakapheli isikhathi singakanani suyiphinisele kubo uyilehla nemntwana ngokusa ngoba neyimoto madoda utshela ke ingane icela kumina umuntu afike la khipha 10 rand athi baba ngicela ingane yakaSibanibani bese ngithi mina inkosi imbusise ngoba ngasuthi mhlawumbe nje ingane bayithatha uyiphatha kahle Zimbali ingane iphumela ngaphakathi esemzini yazo kumanje hayi ngoba inesici iqinise ngeke ukuthina madoda awumazi ukuthatha umuntu ebhenjini thothi sekhona isikhathalala yedwa ngaso awukho wena iyodwa ke insizwa la engisayincoma namanje ufika uma wentombazane uzobika ukuthi umkhonyana ufuna umshado awucela umshado kodwa inkosazana le ngelanga okufanele bahlanganiswe ngalo wayesololo waqeda ilona langa eyayingcwatshwa ngalo nami ngihlanganiseke ukuthi ngizothini-ke makunje ngoba ngimina ngazi ukuthi mhlawumbe kushadiswa abantu abadala sebashona ngithi kulo mama cha angizwa kahle lento eshoyo angilandele yena umkhonyana okuselinda lapho hayi bese landwa umkhonyana hayi ngelinye ilanga bese fika umkhonyana bese ngithi naye akungitsheleke umkhonyana wenze njani bese ibeka indaba umkhonyana athi baba le ntombazane ngayithatha ngiyithanda ngayibhethini ngayoyikhetha ngiyithanda ngase ngiyithembisa ukuthi ngiyoyishada ngayithembisa ukuthi ngiyothandana nayo la nawelizayo ngoba ngisathandana nayo iyona-ke lento eyenza ukuthi ngizocela umshado uqedelela umshado wami ikhona nje lento esuthi na le ntombazane ikucela ukuqedela umshado nje nayo ayinadadewabo iyodwa ithi lapho uzomiswa ubani sigcawena uthi cha noma bangakhipha bani ngifeze kangimthembise kona iyona-ke indoda le engayibona inothando lweqiniso ngiyacela-ke madoda nani lolu thando lwethengiswe yilowa mnumzane ngibuza kuyena ethi awuzukuhamba ngesikhathi ufuna iy'nkomo zakuthi cha angizi kuyifuna iy'nkomo ngoba ngayikhipha ngenhliziyo emhlophe ukuthanda lo manje uma isihambile ngizothi ngifuna kuba nenkomo ngoba naye lo mama wafike ekhathazekile nje uzokhuluma ngalo mshado ngiyacabanga ukuthi sewawenza lowo mshado ngiyacela-ke klayisuthi ukuthi sonke sibe njengalelo qawe iqhawe lela
bese ngiyanibonga abantwana bakaNkulunkulu. Noma zikhona izinto ezithatha ubanzima phakathi komhlangano. Ngibonga ukumhlonipha ngathi ngingabashaya abantu, abashayanga abantu. Suyavala umhlangano namhlanje angingeni inzala. Ngithi inkosi imbusise. Njengoba silapha amaNazaretha sesizolungisa indlela esihamba ngazo mhla umphefumulo uswana nenyama sesibona uNkulunkulu siyacenta ukukhula washo njalo baba siyacenta ukukhula nami ngisho njalo noNkulunkulu washo njalo kodwa khona laphathi wethu kufanele nikwenze amaNazaretha anothi manidayisa ngiyabagqokisa iMnazaretha abantu kuba benidayisela umuntu akakhetha inkosi abhabhadiswe bese eba yiNazaretha bese gqoka uMnazaretha ubaba mkhulu wayebaphendula abantu nina ngiyazi kuneza kanjani noma umthetho uyaxeka ubaba mkhulu wayebaphendula abantu mase baphendulile bese funa umfula khona ngaleso sikhathi azogeza umuntu isici khona amagqoka uMnazaretha ugqoke seclean manje ubona amasale ngaka nje la umuntu vela sumakhetha inkosi uMnazaretha kanti konke lokwanako akusukile kuyena abaphathisiwe ngokwami ifisa engathi umuntu mayekhetha inkosi engawugqoka uMnazaretha akangawugqoka uMnazaretha umuntu ngoba phela makukhethwa inkosi labasuke khona befundisa akukho la engekho khona umfundisi akekho ukuthi umfundisi ongenalo ilungelo lokubhabhadisa ungayikhetha inkosi nangakini umfundisi ongakini akubhabhadisa kube ilanga lokuqala lokugqoka uMnazaretha sathi ungena nawe emanzini uhlambuluka manje mawugqoka uMnazaretha nawe wonke amacala abolile lawa uhlambuluka nini kona usungangena emanzini sowugqoka kudala wayegcotha kudala le ngubo washembe ingubo wesivumelwano le esivumelwane eyokunqoba usunqobephi ukuthi uyikhetha inkosi yasePamela usugqoka uMnazaretha awunqobanga phela ngoba awudlula ngemanzini bese uba yiNazaretha ngokuphelele ngiyathanda mina uyikhonza awuyinkosi
Leta masila hapa. Fanya simba mbekine. Kwa maana usacha nuko wana napatu wetu.